Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulele zona bukhoma ekumkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nase inohlonze kusihlwa nje. Uma uhlala endaweni nje ene-mining enezinto ey'khona phansi noma uyisolayo nje ukuthi ikhona kodwa unothando lokungenelela yewa-DMR wenza into ngendlela esemthethweni. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu utshele umphakathi waseStilfontein eNorth West ukuthi uma khona okufunayo ngaphansi komhlaba kufanele uxhumane nomnyango wezamagugu ambiwayo ukuze uzosizakala hayi ukuthi wona uyithathele inyathelo. What I saw in the video was Dr. Ramathuba engaging with the patient, and what I perceived was very harsh. Inhlangano ye-Lawyers for Human Rights ithi uDokotela uPhophi Ramathuba wephula umthetho wezisebenzi zezempilo ngesikhathi ephawula ngesiguli saseZimbabwe ngonyaka we-2022. We can be able today to continue with the exams. The scare that started yesterday, it only started after the exams were written. Ziyaqhubeka ivivinyo zokuphela konyaka njengoba zike zathi ukuhlehla esikoleni samabanga aphansi ithi uMary esifundazweni Limpopo emva kokungeniswa esibhedlela kwengane ikhala ngezisu kanti umengameli wezwe uCyril Ramaphosa kulindeleke ukuthi akhulume nesizwe namhlanje kusihlwa ngokugamanxa kwehora lesikhombisa amalungana nezigameko zokudla okusolwa ukuthi kunobuthi. Naba amanzi aphuma embotshweni zomtshezi isiguqu esifulele ngamahlamba sendonda kusuka siyakhuleka nina bezinyane lengezengeze. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu bese Stilfontein esifundazweni North West namhlanje lapho kuvaleleke khona abahamba ngokungemthetho. Umchunu utshele umphakathi wakule ndawo ukuthi uma khona okufunayo emathunjini omhlaba kufanele uxhumane nomnyango wezamagugu ambiwayo ukuze uzosizakala hayi ukuthi wona uyozithi shi ngaphansi emathunjini omhlaba. Into yaziyenziwe iphoyisa engekho emthethweni abovula icala. Uzwakalise ukuphoxeka nokukhathazeka kwawo umphakathi mayelana nodaba lwabamba ngokungemthetho eStilfontein esifundazweni North West. Lokhu kuzemva ukuthi ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu enqume ukuhambela khona eStilfontein namhlanje. Lo mphakathi ubeke amabala abakwaZidlodlo kukho konke okwenzekayo. Ours is very simple, we want to save lives, nothing more. That's why when we speak to Colonel Modiba and the entire team, we told them, let's just save lives for the other things, it's our responsibility. Issue of illegal people trading in the country is not our responsibility. It's the fail of the government. It's the fail of Home Affairs. It's the fail of the police in the borders. Ungqongqoshe wamaphoyisa ugcizelele ukuthi ukhona phela umnyango wezamagugu ambiwayo kufanele bebike kuwabantu uma bebona kukhona abakufunayo ngaphansi komhlaba. Usho lokhu ngoba bese kukhona ababalule ukuthi labantu bavalelekile nje ngoba bebezamela imndeni yabo. A request from us. Ngoba nithina into nje niyaziyo mining la endaweni. Lento nje nivuka manje ibona nivuka ekuseni mining. Kodwa ukuthi khona into beningakayazi ukuthi uDMR unalo lolu hlelo lokuthi uma uhlala endaweni nje ene-mining enezinto ey'khona phansi noma uyisolayo nje ukuthi ikhona kodwa unothando lokungenelela yewa-DMR wenza into ngendlela esemthethweni. AbakwaZidlodlo bathe abakwazi ukubekwa amabala ngokuvaleleka ngaphansi komhlaba kwabamba ngokungemthetho. Silindo kuhle ngidi endabeni ze-SABC. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uzokwethula inkulumo ayibhekise esizweni ligamenxe ihora lesikhombisa kusihlwa nje. Inkulumo kaMengameli uRamaphosa izobigxila odabeni lokudla okusola ukuthi kunobuthi ozekudlule nemphefumulo yezingane kulelizwe. I-SABC izobisakaza bukhoma inkulumo kaMengameli ku-Channel 404. Kusenjalo umnyango wezemfundo esifundazweni Limpopo uthi ziyaqhubeka njengoba bekuhleliwe ivivinyo zokuphela konyaka esikoleni samabanga aphansi iDzumeri ngaseGiyani. Lokhu kuzemva kokuthi abafundi abangaphezulu kwama-70 bengeniswe esibhedlela bejuqwa izisu. Abafundi abangama-62 sebededelwe esibhedlela kanti abayishumi basaqashwe odokotela. Umnyango uthi abafundi bagulile emva kokudla iphalishi elinobisi abakudla esikoleni. Owengamele ezemfundo uMavungu Lerule Ramakhanya uthi amasampula obisi athunyelwe eLab ukuyohlolwa. Uthi umnyango usiqaphile isimo ukubhala esikoleni akuzange kuphazamiseke. The swift response by the Department of Health meant that
we can be able today to continue with the exams. The scare that started yesterday, it only started after the exams were written. So the exams have not been disturbed. uLerule Ramakhanya uthi izingane ezisikhombisa zizodedelwa esibhedlela kulempelasonto kuthi ezintathu zigcinwe ukuze zithole ukuhlolisiswa. There are 11 learners that were still at the hospital, and we are comforted by the report and what we have seen by the report of the CEO to confirm that we are going to release the other learners and only remain with 3. Isigungu esengamele isikole sithi sijabule ngendlela uhulumeni alisukumele ngalo lodaba. The MEC also are also touched with the incident that happened yesterday, because we started with them yesterday from the first day up until today. So I will say that they are also touched. Abazali ke bezingane ezingeniswe esibhedlela bathi basathukile ngesimo sempilo sezingane zabo. Kafushane uthi wayeshaqekile ngesikhathi ethola ucingo lokuthi ingane yakhe ayiphathekile neze kahle futhi basayiphuthumisa emtholampilo. Kafushane uthi kufanele baqinisekise ukudla abakuphekayo ukuthi akudlulelwe nayi isikhathi. Kusenjalo umnyango wezempilo eLimpopo usuthumele izisebenzi ezizime eziphuthumayo esikoleni ukuyoqapha isimo. Inhlangano ye-Lawyers for Human Rights ithi lo wayebhekele ezempilo esifundazweni eLimpopo nesondunankulu waso lesifundazwe uDokotela uPoppy Ramathuba wephula imigomo ezobuqotho ethinta ukuphawula kwezikhulu zombuso einkundleni zokuxhumana njengoba kusho isikhungo sengameli isebenze ezempilo kulelizwe. uDokotela uRamathuba ukuphawula kwakhe kwamdonsela amanzi ngomsele ngonyaka u2022 ngesikhathi ephawula ngesiguli esasekudabuka eZimbabwe. Dokotela Ramathuba eyagcwala ezinkundleni zokuxhumana ezwakalisa ukukhathazeka ngokuthi abokufika bamgcwalisela izibhedlela esifundazweni kube nohulumeni waseZimbabwe ungafaki imali esikhwameni somnyango. Iyona yamdonsela amanzi ngomsele einhlanganweni zeyishoshovu eyimelene nokucwaswa kwabangaphandle. Inhlangano yabameli ebhekela amalungelo abantu ikholelwa ukuthi ukuziphatha kwakhe ngalendlela kwangafanele kanti namazwi awakhipha phambi kwesiguli ayengabhebhethekisa inzondo ebhekiswe kwabokufika kuleli. We saw this video going viral on social media, and it was being promoted by people who were xenophobic, who read into this interview and the engagement with the patient as a xenophobic comment about foreign nationals in our country. And I think it spoke to the dangers of what gets posted on social media and how it gets interpreted. Eqhubeka nezethulo zakhe uSharon Ekaparam ugcizelele ngolokuthi uDokotela Ramathuba wayenolwazi olugcwele ngokuthi uyaqoshwa ngesikhathi ekhuluma nesiguli esibhedlela. Once Dr. Ramathuba became aware that there was this video recording which she maybe, let's say, she wasn't aware of, and it went viral, we would have put a lot of our energy into debunking that myth and promoting the message that Dr. Ramathuba would have sent out, distancing herself from the video. Ithimba labameli bakaDokotela Ramathuba lithe lizokwethulela isigcawu esihlalelelo lodaba uhlangothi lwakhe ngokuthi wayengenalo ulwazi lokuthi uyaqoshwa ngesikhathi ekhuluma nesiguli. Isithangami siguqele inyanga uNcwaba unyaka ozayo lapho kulindeleke ukuthi kuphinde kubizwe abanye abazokwenza izethulo zabo phambi komkhandlu wengameli ukusebenza kwezisebenzi zezempilo iHPCSA. Wesulile esikhundleni sakho isikhulu esiphezulu esibhekele ezemali enhlanganweni esakazela umphakathi kulelizwe iSABC. uYolande van Billion umsakazelo womphakathi umemezela ukuthi ke uBillion uzoyibeka phansi intambo ekupheleni kwayo lenyanga. uVan Billion waqala ukusebenza la eSABC ngo2018 nokwabe kuyihlandla lakhe lokuqala ubehamba phambili kulabo ababezama ngayo yonke indlela ukuthi iSABC isimame ngakwezemali njengoba ibisiqhubeka nokulahlekelwa imali. Njengamanje kuzoqokwa uTendai Matori ozobamba njengesikhulu esiphezulu esibhekele ezemali kuze kube kutholakala umuntu ozothatha lesikhundla. iSABC yashoke ukuthi kubhlungu ukuhamba kukaVan Billion kodwa ke iyasihlonipha isinqumo sakhe sokushiya umsakazeli womphakathi. Mbukeli isachiqu eyitolo kanti mangabe sibuya sizokuphathela udaba oluthi. Sikhuluma udaba lsemqoka ukuthi manje wonke umuntu sobambisana ekuthenini sibe nomkhankaso ohambela zonke izitolo lezi ezikhona singamemezele. Unondankulu kwaZulu-Natal uThamintulu uthi ziyaqhubeka inhlelo zokucwaningwa kwamabhuku kuzona zonke izitodlwana esifundazweni.
Asibingelele mbukeli uma besanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu utshele umphakathi waseStilfontein eNorth West ukuthi uma khona okufunayo ngaphansi komhlaba kufanele uxhumane nomnyango wezamagugu ambiwayo hayi ukuthi wona uyozingenela khona mathuba. Bukela sikhumbuze ukuthi lezi ndaba oyibukayo ikhona ku YouTube na ku SABC Plus nokumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba uzoyithola njengoba zinjalo. Ungqongqoshe womnyango obhekele ukubhekisisa uhlolisisa inhlelo zombuso kakhulukazi lezi eziphathelene nokuthuthukiswa kwenqalasizinda uthi ke seliqalile uhlelo lo-Eskom ukuthela ithele ezinhle njengoba i-Eskom ihlinzeka ngogesi kulelizwe. I-Eskom izama ukuyihlela kabusha futhi izama nokubuyisa uzinzo lwezamandla. uRamokgopa uthi isicwangciso sika-Eskom sokunqanda ucimicimi wombane siza neziphumo ezincumisayo. Njengoko lenkampani sele kuzinyanga eziliqela izibane izigcine ezilayitile. By the end of the financial year, there was 100% of uninterrupted power supply. We have just passed 230 days of uninterrupted power supply. Nakuba kunjalo ezindaba khange ziwatheza amandla amanye amalungu ekomiti ukuba angabuzi imibuzo etshisebunzi. How has that been able to be achieved, and why couldn't we achieve it in the last 5 years? I don't think we should boast about Eskom keeping the lights on for a couple of 100 days because they've done so at vast expense. They've applied to nurses for a 40% increase. Isebe lithi esisicwangciso ukuza kuthi ga ngoku sibangele kubekho iimegawatts ezi-3,226 kwezo ziyi-6,000 abafuna ukuba nazo ngoMatshi wonyaka ozayo. Leadership changes were made. A new chief executive officer was brought on board. A new board chair was also brought on board. Additional finances such as more allocations were made. Ukuqukelwa ku-Transnet isebe lithi iya isibambi imeko yokubiwa kwekopolo. Dingilulama Matya wendaba ze-SABC eParlament eKapa. Ukuyokha amanzi endaweni engaphephile eyikude kanye nokuphuza emfuleni owodwa nezilwane kuyinto eseyingqinamba namanje kwezinye indawo esifundazweni i-Eastern Cape. Abahlali balelali bakhala ngokungananzwa bathi kudala bekhalaza ngokunqongophala kwamanzi kulelali kodwa nqi ukuba abasemagunyeni bayilungise ingxaki yabo. Usebusika njengoku ufika uchila izinkomo idede wena ubese ucwenga kulamanzi kule ndawo engathi ngconywana. Asina milambo sikha emlambeni okudele amanzi amdaka agcwele into zamasele. Njengana ngoku nibonayo sisinhlamba impahla lapha nenkomo ziselayo phaphezulu amdaka amanzi sisela nakuwo lamanzi sisi. Kudala sasicela ukuba sibe sifumane idephu kodwa asikaze sizifumane nakanye nangomnye unyaka. Abanye abahlali bathi kuyanyanzeleka bahamba imigama emide ukuze bafumane amanzi ukanti abo banentsiba babhenela ekuwathengeni. Abahlali bathi sebephelelwe nalithemba lokuba bayakuze bawafumane amanzi acocekileyo. Ingxaki esikuyo apha elalini akukho nto sinayo njengoba kwavotwayo. Savota ngethemba kodwa kwakhona iganyana esingaliqondi kakuhle thina singafundanga elithi freedom wathi umuntu sifree kodwa sidom. Abasemagunyeni bathi banolwazi ngemeko yalelali. Umasipala wase-Alfred Nzo uthi iphulo lokufakelwa kwamanzi beliza kuzisa amanzi kulelali labanjezelwa libango. Umasipala uthi ziibhiliyoni ezine zerandi ezibekelwe bucala ukuze kuphuculwe ubonelelo ngamanzi kwisithili sase-Alfred Nzo. Kwindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMbizana. Undonkulu KwaZulu-Natal uThami Ntuli uthi ziyaqhubeka inhlelo zokucwaninga kwamabhuku kuzo zonke izitodlwana esifundazweni. uNtuli bekhuluma emhlanganweni okhethekile obuseThekwini lapho bekubhekwa khona imithetho kamasipala esanda kushicelelwa kusomqulu kahulumeni wesifundazwe yezomnotho wasemalokishini. Zonke izimeya zesifundazwe kanye neziphathimandla zikamasipala bezithamele lo mhlangano obudingida izindlela zokusebenzisa imithetho kamasipala
okuhloswe ngayo ukuhlanganisa omasipala ukuze beseke umnotho wendawo kanye nokunqanda ukuqhutshwa kwamabhizinisi ngokungemthetho emalokishini. Sikhuluma udaba lwasemqoka ukuthi manje wonke umuntu sobambisana ekuthenini sibe nomkhankaso ohambela zonke izitolo lezi ezikhona singamemezele ukuze siyobhekana nalemkhuba le oqala laba bantu abalapha beqhamuka ngaphandle kwaZulu Natal noma kweSouth Africa in particular bengenazi imvume zokubala. Umasipala wesifunda uMkhanyakude osemngceleni waseMozambique neSwatini ukhungethwe ubugebengu kanti kulindeleke ukuthi ugxile kakhulu ezimpahleni ezingekho emthethweni ezishushumbiswa kulomngcele. Umsebenzi esibhekene nawo umkhulu kakhulu ngoba sisuka endaweni la khona esakhele khona umngcele waseMozambique nomngcele waseSwazini. Kuningi osekwenziwe inhlaka zamaphoyisa neinhlaka zamasosha neinhlaka nje uHome Affairs uhlelo lwe-Border Management Authority ukulekelela ukuvimba ukungena kwempahla ongafanele ingene ekuhlaleni. Ngesikhathi sibhize endaweni zethu sihambele izitolo emva kuba undunankulu weprovince waZulu Natal umhlonishwa uNtuli ethe asibambe iqhaza ekutheni sihambele iziphaza sibheke ukuthi ngabe lezi iziphaza ezikhona ukudla ezikudayisayo kusezingeni njengoba sifelwa izingane kangaka zigula sifakwe ebhedlela. Esikutholile ukuthi ke akukho ezingeni. Nakuba uhulumeni engenaso isibalo esanele sabahloli bezempilo kepha uhlela ukugasela ezitolo ezincane esebenzisana nezinhlaka ezahlukene. Izitolo ezahlukene izitolo ezinecala lokungayilandeli imigudu efanele edolobheni iMbombela esifundazweni eMpumalanga. Umnyango wezokuthuthukiswa komnotho uhole umkhankaso wokupequlula izitolo uthi ungathi ukudla sekudlulelwe isikhathi phakathi kuzo lezi zitodlwana. Bekungusuku lumatasa edolobheni iMbombela, usuku lokuqinisa umthetho. Umkhankaso ubugxile ekukhucululeni ukudla osekuphelelwe isikhathi. Abokufika abangenamaphepha kanye nalabo abadayisa bengenazo izimvume. Owengamele ezokuthuthukiswa komnotho uthi umkhankaso njengalena kumele ibe khona insuku zonke. I found which is not good is that they are sleeping inside the shops and also washing inside the shops and hanging their clothes inside the shops, and you could see the hygiene is not up to standard. Kwamanye amabhizinisi ekugaselwe kuwo bathole ama-chips nosweet okuphelelwe isikhathi. Umnikazi walesi sitolo ongafunanga ukudalulwa uthi uphatheke kabi ngendlela abakwasidlodlo abafike benza ngayo esitolo sakhe. To inspections, I'm welcome and I learn from inspections, but don't enforce the law on one store and ignore outside. There's street vendors that cook with the fumes of cars right next to them, but no one stops them. Sekhona ababoshiwe. We arrested 7 suspects. The number can rise as we continue because this is the first stop that we're having. They are charged for contravention of Immigration Act. Umkhankaso usazobonakala nakwabanye omasipala. Umhlahlo simo sezulu yalandela emva kwekhefu. Siyabuya.
mbukeli usale kahle.